Kuyakhuleka kithi eMantungweni nina bangwalongwalo usemazibukweni ungwalongwalo kaMashobana uLobhengula wamawaba amawaba engawaseyinkondeni naselangeni unxeba lisembo lisembolisana usigubudu silizulu ngokusibekela amathala emkhonto kithi emhlahlandlela inkosi yakithi kwabulawayo leyo inkosi uLobhengula wamawaba uLobhengula kaMzilikazi nina beqhawe ngisemantungweni namhlanje ngizochaza kafushane ngelokishi iMagwegwe nina beqhawe elitholakala edolobheni lakwaBulawayo eZimbabwe nina beqhawe idolobha lakwaBulawayo lilala isibili ngobukhulu uma sekukhulunywa ngenhloko dolobha uBulawayo lona kwabe kuwumuzi kwabe kuyisigodlo senkosi yakithi eMantungweni inkosi uLobhengula kaMzilikazi nina beqhawe iyona nkosi eyakha isigodlo sakithi kwaBulawayo kwaMthwakazi eningizimu yezwe laseZimbabwe nina bezulu eliphezulu nina benkosi iMagwegwe ke lena engizochaza ngayo namhlanje iyilokishi khona kulelo dolobha lelo yaqanjwa ngoMagwegwe kaNgazana kaMgijima wakwaFuyana nina beqhawe uMagwegwe lona wabe engundunankulu ngesikhathi sokubusa kwenkosi yakithi uLobhengula inkosi yakithi kwaBulawayo nina bezulu eliphezulu ngeyena-ke uMagwegwe owayedidiyela zonke izimpi zenkosi uLobhengula uyena owadidiyela impi yaseGadade ngo-1893 nina bezulu eliphezulu lapho kwakubambene phezulu khona amaNgisi kaCecil John Rhodes kanye noMthwakazi uMthwakazi ngaphansi kwenkosi uLobhengula waligoba ke uphondo uMthwakazi kuleyo mpi kwaba ukuhlala kwawo noma kwaba ukulidla kwawo izwe lakithi kwaMthwakazi amaNgisi kaCecil John Rhodes ngo-1893 uMagwegwe ke okwaqanjwa ngaye ilokishi lona owabe ekhuza impi yakithi kwaMthwakazi impi yenkosi uLobhengula nina bezulu eliphezulu nguyena ke uMagwegwe okwaqanjwa ngaye leli lokishi leli laseMagwegwe leli njengoba nibona nje ibhodi nomcibisholo okhomba la kukhona khona ilokishi iMagwegwe kwaBulawayo eZimbabwe nina bezulu eliphezulu uMagwegwe indlela adlula ngayo emhlabeni kuthiwa wayithatha impilo impilo yakhe wayithathela yena impilo yakhe ngokuyidlisa ushevu ngokuphuza ushevu ngenkathi ke sekushiswe umuzi wakithi kwaBulawayo umuzi wakwaBulawayo washiswa induna uSivalo kaMvaleleni wakwaMahlangu ngomyalelo wenkosi uLobhengula nina beqhawe wawushisa ke uSivalo wawuthungela ngomyalelo wenkosi uLobhengula nina bezulu eliphezulu uMagwegwe ke wayibulala ngokudla ushevu nguyena ke okwaqanjwa ngaye leli lokishi leli enilibonayo enibona ke lapho ibhodi lalo nina beqhawe ilokishi iMagwegwe baphile abenkosi baphile abakithi eMantungweni baphile abakwaSokhumalo baphile abakaMzilikazi kaMashobana isinambatho esagxabha senyele manyandane usibopha sishomo singumquba kubo kwaSokhumalo unkomo zengome zachusha ngentuba ekanti intuba inqaba yembube zaye zayophunga iziziba zesikhwebezi ekanti ezesikhwebezi ngezikadonda weziziba ikhebezane libe ngenqaba kabheje kwandindi inqela khethelwa zimpisi isinindolo sinsizwa sembozile kwemboza amahlathi amnyama akithi engome inkosi uMzilikazi leyo inkosi yakithi emhlahlandlela niphile mantungu.